Ngiyakhuleka kumagumbi amane omhlaba. Ngiyakhuleka kubantwana bey'ndlondlo. Indlondlo le ekhulumayo umntwana Makhehla, sanibonani. Ubona ngani ukuthi usuqalile uya-initiate? Ubona ngani ukuthi manje ukwi-initiation? Ngoba isikhathi esiningi usuke ucabanga ukuthi kukhona okunye mhlawumbe ozokubona noma kukhona okunye okuzokwenzakala kuwe, or indlela mhlawumbe ulungisa ngayo izinto noma indlela owenza njani. Ubona ngani ukuthi manje sengiphekwa umsebenzi okuyiwona engifanele manje ngiya-initiate-ke manje, ngiya-train-wa manje? Ubona kanjani? Kuba nesikhathi la ngizokhuluma ngami futhi ngingacabangi ukuthi nomunye umuntu mhlawumbe naye kwenzekala kanjalo. Mina sami isikhathi kwaba nesikhathi la ngiboniswa khona indawo le ephusheni, ngibe ngibonisa ukuthi ngizofika ngihlale edwaleni kanjani, ngihlale lapho. Leyo ndawo le iseduze komfula, isemfuleni nje kahle kahle, kunesiziba lapho ne. Ngihlale khona-ke ngandlela engahamba ngayo ngalelo langa ngakusasa. Mangihamba nje ngiyibone le ndawo ukuthi iyona, ngifike ngihlale, kodwa into eyenzeka nje ukuthi ngasaba. Uma ngifika lapha ngasaba ukusondela ukuthi ngihlale kuleyo ndawo engangithiwe ngihlale kuyo, ngoba ngathi mangibuka amanzi ngawabuka ngiyawasaba. Kwangathi kukhona into ezosuka iphume la ingithathe, ngithukile ukuthi eish la ngihleli khona akukho safe, ngiyasaba. So into eyenza ukuthi thina si-delay izinto zethu ukuthi siyasaba kakhulu. Sasuke sabuka ama-movie kakhulu, o-Anaconda, sabuka lezi zinto lezi ezenzeka ngaphansi kwamanzi, sibuka kanti bayasithusa labo bantu. Hey, ngisaba, kodwa kwabonisa ukuthi noma ngibuyele emuva, cha ngiyasaba. Uyabona ukuthi manje sengisendaweni, sengikhona, ngoba ubona indlela ovuswa ngayo ukuthi namhlanje uyaboniswa ukuthi fanele uye endaweni ethile. Lapha endaweni ufike wenzeni, uyakhonjiswa ukuthi ufike wenzeni. Ayikho lento ukuthi uzofuna umuntu ukuthi uzohamba nomuntu akuyokubonisa noma ayokwenzani, ukuthi ukhona ozomcela ukuthi akakuphelezele. Ayikho leyo nto leyo. Uzohamba wedwa lapho uyoxhumana khona nomnikazi wempilo yakho, lapho align yourself khona nomuntu wakho, lapho u-aligna wena nenzuza yakho. So that is why uthola ukuthi isikhathi esiningi uwedwa, ngoba lezi zinto lezi ozohamba ukuthi uzenze, indlela ofundiswa yona, izinto ozohamba udlule kuzo, izinto vele ozosebenza ngazo isikhathi esiningi, ngoba la endleleni ufundiswa izinto ey'ningi. Mhlampe noma uney'nkinga, njengoba kade sengiyibalile zami iy'nkinga, ngike ngayibala before, iy'nkinga engike ngaba nazo, ngahlangabezana nazo, izinto ababengiqinisa ngazo lezo, izinto ababengifundisa ngazo umsebenzi, izinto ababengenza ngazo ukuthi ngibone ukuthi lo mhlaba u-cruel kangakanani, nanokuthi sibone ukuthi abantu abaningi esibathembayo ba abantu abanjani. So-ke nje usuke uyi-one lapho, ngoba noma ungaze ukhulume ubatshele abantu ukuthi yazi mina ngenza nje ngeke baze bakukholwe, kahle kahle uzobonakala njengohlanya. Even nasendaweni lapho uhlala khona, uma ubonakala uya ey'ndaweni ey'thile, mhlawumbe uye emanzini, uyabonakala lapho uguqile, lapho uyathandaza, uyabonakala maybe uye entabeni ngesinye isikhathi, ngelanga uyogwadule lapho uyothandaza, whatever leyo uyoyenza abathe ufike uyenze laphaya, ubonakala njengohlanya. So i-initiation ingalesikhathi lesi usuhamba wena uya lapho ey'ndaweni lezo, uthunywa lapho ufike mhlawumbe kuthiwa uzovuka, kwesinye isikhathi uyavuka uhambe uthathe ugubhe into ethile kanje, uboniswe yona ukuthi uzofika uyithole kuphi, bese uyabuya nayo. Uma ubuya nayo leyo nto leyo, or else kuyiflower noma kuwumuthi thizeni noma kuyini, uma ubuya nakho uyabuya futhi ukubeke, uphahle, ubabuze ukuthi ngiyenzani lento, iyini futhi igama layo, ngizoyenza njani. Sometimes uzohamba uthi uyenza ufike mhlambe ayikho, ayina yini le, mhlawumbe impande yakhona ayigcwalanga ngendlela.
so uzokwazi ukuthi mase beshila igama layo at least uyoyithenga. Izinto ezikanjalo. Uma uye emanzini uyafika lapha emanzini wenze whatever le abayishilo. Amanzi siyawasaba, ngiyayifaka nami phakathi. Amanzi siyawasaba bantakwethu, siyawasaba amanzi bantwana bethonga, siyawasaba amanzi, sisabiswa yizinto ezithile nokuthi ungayohlambulula right, ngoba mina ngahamba ngayohlambulula imimoya empophomeni. Mangifika lapha empophomeni ngahlambulula kahle imimoya, ngabuya ngoba yibona futhi abangitshela ukuthi ngidinga impophomo, bangikhombisa impophomo, ngahamba ngayo empophomeni. Mangibuya empophomeni ngabuya ngathi ukuhlala kancane ngabona ukuthi amaphupho ayagqama manje, amaphupho amahle. Ngabuya ngababona begqoka ingubo ezinhle ezimhlophe, ubabona ukuthi bebeqeda kugeza nje, ubone ukuthi hayibo lento ade ngiyihambele iyona. So nje izinto ezikanjalo, uma ngabe ulalela amaphupho akho, ubhekisise wona ukuthi athini, kwesinye isikhathi azokumisleada ngoba uzohluleka ukulicheck-a kahle ukuthi lifunani, ukulifunda kahle ngoba funeka ulifunde, ulifundisise iphupho lakho. Uzohluleka kwesinye isikhathi ukulifunda, kodwa linda bese uyalibhekisisa kahle. Kwesinye isikhathi uzohamba ufike wenze lento ekuthiwa yenze. Uma ungayenzanga kahle, bazobuya futhi bekhombise wena ukuthi buyela uyokwenza ngale ndlela, uzoze uyenze kahle leyo nto. Uqaphelisiseke uma ngabe ugade, ngoba isiZulu sami ngiyazi ukuthi sibuye sibe deep. Ugade, ubheke, ngcono ngisebenzisa amagama amaningi, ubheke ukuthi le ndawo abathi yakuyona ufuneke ngifike ngenze 1 2 3. So fike wenze 1 2 3, musukwenza izinto eziningi ngoba kwesinye isikhathi lokhu ukuthi siyadelay, sifike senze lokhu, sifike senze lokhu, suke kungasikona. Wena yenza lokho bathe kwenze bese ubuyele emuva. Into ke emnandi uhamba wedwa noma ngabe kuthiwa uyasaba kangakanani, uzohamba wedwa. Ayikho indawo la ozothi wena uzocela umuntu akuphelezele. Kahle thina si-initiate kuphi? Initiation yethu ikuphi? Isemanzini. Kudingeka amanzi, kudingeka intaba, kudingeka ugwadule, whatever la bakukhombisa khona ukuthi ihamba khona. Kwesinye isikhathi nje siyakwazi ukuyihlambululela thina amathonga ethu uma ngabe bekutshela kahle ukuthi namhlanje uzoya emanzini ahambayo, ufike wenze lokhu nalokhu. Namhlanje uzoya kulamanzi amile, namhlanje mhlawumbe iqhaphozi, namhlanje uzoya emthonjeni lapho ekuphuma khona amanzi phansi, umthombo lo isiphethu. Namhlanje uyakuphi? That is initiation ngokwami, ngokubona kwami. Mhlambe eyomunye initiation ingaba different ukuthi yena u-initiate njani, kodwa kuyo le initiation yethu lesenzayo kuzoba khona izinto ukuthi fanele uyithenge, kuzoba khona ubuhlalo obhekelele naleso sikhathi leso obhekene naso, kuzoba khona maybe ithambo elithile ozobe ubhekene naso leso sikhathi leso, or else noma ngabe yini le ekuzofuneka ngaleso sikhathi ukuthi uyithole. Uma ungayitholanga kodwa umsebenzi uyaqhubeka ngoba bayazi ukuthi kwesinye isikhathi asitholakali, kunezinto ezi-difficult ukuthi uyithole ezingekho lula kahle ukuthi ungazithola nje eduzane. So uyabekezela-ke udlule lapho wenze okunye. That is the initiation oyihambayo, ofundiswa yona. Ufundiswa ukuthi la wenza ini, la ufundiswa ukuthi la wenza ini, ngalamanzi ahamba kanje wenza ini, ngalamanzi ahamba, yayibo, ngalamanzi sikunika wona uzokwenza ini. Yabona, kwesinye isikhathi kudinga wena ukuthi ukhuleke. Sometimes mina manginganitshela nje iqiniso, kwi-initiation yami isikhathini esiningi bengingaphahli, bese ngikwazi ukuthi mina fanele ngithandaze nje qha ngoba wami amathonga ahle kahle nje. Hayi, bengene ey'nkingeni. Hayi ngoba ngene ey'nkingeni kanjani? Angene ey'nkingeni ngoba usuke waziwa kahle ukuthi wena wenzani, ungubani, wenza ini, uyaziwa. Uyazi ukuthi singabantu benzuza, singabantu abaphiwe ukuhlupheka noma ukuxakeka ngendlela ezihlukene.
kukhona abathakathwa oma wabo. Umama ekuzala akugange, akuthakathe, akubuyisele emuva. Usabathe wenzana ntshontshe ubuhlalo bakho, usabathe wenzana ntshontshe ibhayi lakho, usabathe wenza ini abe la uma wakho. Wenza umsebenzi, uyathatha izinto wenza kabi, akuphendulela izinto zakho. Kwesinye isikhathi uma wakho, udadewenu. Kungabi udadewenu, kube isihlobo sakho, mhlawumbe umamncane, umamkhulu, anti, ubani. Kuba nabantu abazohlukumeza indlela ophila ngayo nendlela ye-initiation yakho. Uma ngabe uhlukumezeka kizoma, izongahambi kahle kuzoma, uphinde mayisimile wena futhi funeke wena uyiqhube wena, ngoba wena phela ofanele usebenze la, wena ofanele ufike la ufika khona, wena ohluphekayo, ngoba awukwazi ukungahlupheki ungakayiqedi indima yakho. Awukwazi ukuthola ukujabula bengajabulile amathongo akho. Awukwazi ukuthola inkululeko ngisho nenzuzo yakho ingakaxhumani nawe ngokuphelele, ngoba yona ifuna wena ukuthi mawuxhumane nayo, ifuna wena ukukuzwa even noma ngabe kuphi la ukhona, nawe nje uzwe ukuthi hayi, yabona-ke manje ukhona umnikazi. Uyamuzwa ukuthi ukhona umnikazi manje, ukhona umnikazi wempilo yami, ukhona. So lungisa izinto zakho, hamba endleleni abakutshela yona. Ungezwa ngabantu bethi emanzini ungayi noma kanjani. Kodwa-ke nami angisho ukuthi hamba emanzini ungcolile, angisho ukuthi hamba emanzini abantu bakho bengakahlanjululwa. Angisho mina ukuthi iye emanzini nje ungakabizwa, ungakaboniswa ngisho indawo, ungaboniswa lutho. Uyaboniswa amanzi, uyawaboniswa amanzi kakhulu kakhulu kakhulu. Yazi mina baze basho njalo kimi bathi ngoba bese bengikhombise kakhulu amanzi kodwa bengiwasaba. Njengoba ngisho nje ngithi bengiwasaba, ningi into engiyibonile emanzini before ngisemncane ngingakafiki esikhathini sokukhula. Manje bengisaba-ke. Yazi baze bathi ngelinye ilanga, yazi wena sesikhathele ukukutshela izinto ungazenzi. Ngentukuthelo enkulu kabi ukuthi ngisikhathele wuwe, siyakutshela izinto awuzenzi. Ngaphaphama ngabona ukuthi hhayi, akulungile kahle. Ngabuyela nje ngayihambela ngaye emsebenzini ngoba phela uyaziba. Ngahamba ngaye emsebenzini ngenzani. Babuya bangitshela ukuthi namhlanje ake sithi nje namhlanje mase ngilala, hamba uye emanzini ngevoice, hamba emanzini. Hawu, manje angithi ngiya-understand ukuthi emanzini ngiyokwenzani nokuthi ngizofike ngenzeni. Ngithi hayi, bonayo imhlola yami, ngiyasaba kodwa ngiyabona ukuthi ngihamba nobani, ngiyabona. Ngingakaze ngize ngiyoqalisa i-initiation yami, ngingakaze. Ngaleso sikhathi bangitshela ngevoice ukuthi hamba emanzini. Kwaphela iviki, kwathi next week Wednesday again, it was Wednesday, bangitshela le Wednesday again ukuthi emfuleni muphi, bangitshela igama lomfula. Ngathi mangifika ekhaya ngasaba ukuya emfuleni, ngithi mina kusho ukuthi ngeke ngize ngibuye. Angithi lezi zinto lezi esizizwayo ukuthi mawuye emanzini awubuyi, mawuye emanzini ufike ubone ini, mawuye emanzini kukhona bani. Hayibo, asiphumeni nje lapho siye kukusaba, siqale iy'ndaba zethu, silungise uhambo lwakho. Lungisa uhambo lwakho, uye kukusaba. Nami ngangisaba ngoba ngiyakhumbula nje sengiyongena emanzini ngelanga lokuqala ngiyongena esizibeni leso. Ngathi mangiqala nje ngifaka ngisondela nje eduzane, ngajika ngabuyela ekhaya. Ngilibuka namanzi ukuthi hawe ma angaka asuka la yofika le, hayibo, ngabuyela emuva. Kwaphela iviki, kwaphela lesibili, ngabuyela. Ngafika ngasondela, ngakhona ukungena, ngakhona ukusondela ematsheni eduze kwamatshe, ngakhona ukusondela manje kulo ngilibuke eduzane ngoba bengibaleka. Ngaphinde futhi ngabaleka futhi ngaphuma ngahamba. Angithi niyawazi nani umfula, eminye imfula phela ayifani, eminye yisigodi, eminye imfula i-flat nje, eminye injanjani, ayifanani ngoba ngeke umele phezulu, uyasondela ungene lapha phansi. Kwesinye isikhathi-ke ngathi mase sengibuya sengibona ukuthi bayangiphoqa ngoba iphupho elilandelayo kwaba ukuthi sengiyaphoswa manje la emanzini. Ngabuyela emuva.
ngahamba ngafika ngangena ngafaka iy'nyawo. Hayi, ngabona ukuthi kuyaqhubekeka, ngashona phambili. Ngafike ngenza lokho bathe ngikwenze, ngabuyela endlini. Ngabuyela ngakusasa sengiyophinda ngoba angenzanga kahle. Ngatshengiswa ukuthi ngima ngibheka ngakuphi. Kunama-directions, kunezindlela esifundiswa ngayo, i-direction nje ethile ukuthi namhlanje uzobheka le, namhlanje ubheka ngakuphi, namhlanje. Ngicela ukusho nje bantwana bamathonga, ngaleso sikhathi usuke unobani lapho. That is why ngibona ukuthi le ndlela sizoyihamba sodwa. Usizo, yes, siyalidinga usizo lokuthi maybe sekubhlokhiwe izinto zakho, or else umsamo unjani, or else ithonga ohamba nalo linjani, liyakubonisa ukuthi linje, likutshele futhi nalo ukuthi, or else uboniswe ngabanye, or else iy'thunywa ziyagijima, yigijimi lezo ey'fikayo zisitshela imilayezo yokuthi hamba la, uzofuna umuntu wakabani ozokusiza, uzofuna umuntu wakabani ozokwenza kanje, uzofuna, uyabo, uyatshengiswa uma ngabe kufanele utshengiswe, ngoba singabantu bamakhosi, sihamba namakhosi, asivele nje siyangene nje iy'godlo zabantu, noma ngabe yisiphi isigodlo wena othanda ukungena kuso, uyangena, uyabacanula abantu bakho uma uhamba ungena zonke iy'godlo lezi. Kuthiwa khona umuntu ohlolayo ngapha, wena uyagijima uyakhona. Omunye kuthiwa nangu ngapha wenza ukuthi uyakhona. Omunye kuthiwa ufakane emanzini, nawe futhi uthi akayokufaka emanzini. Omunye hlala phansi, ubone, ubuze, ukhuleke, uzwe ukuthi ungenza njani kulezi inkinga onazo. Yingakho-ke ngisho ukuthi ma-self-initiate sisenkingeni enkulu kakhulu kabi, ngoba iy'ndaba zethu zilikhuni, iy'ndaba zethu futhi azifuni ukuthi thina siy'xoxe, ngoba abanikazi bey'ndaba abafuni ngey'ndaba zabo. Njengoba ngikhuluma nje ukuthi ngiya endaweni ethile, ngifike ngenzeni, uyangibona ukuthi angikhulumi ukuthi ngizofike ngenza u-1 no-2 no-3. That is why ukuthi kuyimfihlo, nawe uzofika ukubona, but there is nothing ozoyibona esabekayo. Ayikho nengelilodwa ilanga, mina ngiyilanga la ngikhona njengamanje, angaze ngabona nangelilodwa ilanga into esabekayo. Phela ngibona izinto ezinhle ngoba uyakhonekta, ukhonekte nemvelo, ukhonekte nendalo, ukhonekte nje, uba umuntu okwaziyo ukubona iy'nyoni ezinhle, ubona yonke inhlobo le yey'nyoni, ezinye ongakaze wazibona, the beauty nje kaMdali ayilethile indalo yakhe. So nje ayikho into ozoyibona laphaya embi enjani. Uma ngabe kwenzekile mhlawumbe wabona into embi noma wabona ini, ngacabanga ukuthi ngafuneka uhlehle mhlawumbe uhambe uyobuza kwabantu ohamba nabo, ubuza amathongo, ukukhuleka, ukuphahle, ubuze ukuthi why bekubonisa lokhu, ngoba wena uyakusaba, yabo. Mhlawumbe bazokubonisa ukuthi no, kungoba kunje. Kodwa-ke mina ngelami iside angikaze ngabona. Engakubona ngagcina ukukubona mina ngingakafiki esibeni sokuba ngikhule, sengisho ukuthomba, cha, ngangingakathombi, ngaseyingane nje ngiyibona lezi zinto, ngoba le ndlela iqala ngamanje phela, iqale ihamba nami isikhathi eside, yabo. Azange iqale manje, sonke futhi thina abantwana abahamba nenzuzo, ayiqali into manje, iqala kude, yilapho iqala kude khona. That is why mhlawumbe omunye uma ngabe initiator yena uzothatha u2 years, omunye athatha u4 years, omunye athatha u6 years, omunye athatha unyaka, omunye athatha u6 months. That is why, ngoba basuke mhlawumbe uwazi ukuthi isikhathi esiningi bayazi bona ukuthi why. Njengakimi nje, initiation yami eyami nje isheshe kakhulu, initiation. Iy'khathi ezibe nzima kimi yilezi y'khathi zo-isolation stage, obani, lezi zonke lezi ezadonsa, zathatha isikhathi, ngoba I was in denial. I was really in denial. Ngibaleka impina loyo wenza ukuthi izinto zami zihlehle. Kodwa-ke kwesinye isikhathi singakhali uma ngabe izinto zethu zisemumva, singakhali ngoba nabo babebona ukuthi angikakabi ready. That time babengibona nje kahle ukuthi angikho ready. Babona manje ukuthi hayi, sengi-ready, ngiyakhona manje, nasi sesifikile, nakho sesila, thatha lokhu, yenza lokhu.
So ngiyacela abantwana bamathonga nize niyinake i-initiation yenu. Ngicela ulike, usubscribe bese uya comment below. Thank you.